Ngiyathokoza edlozini, idlozi lomdabu. Leli dlozi-ke, ingane zedlozi liyasishaya kakhulu, yabona, liyasishaya kakhulu ngoba kuqala ulwimi, yabona, ulwimi olusishaya kakhulu kumdabu, angithi. So umuntu unalento ukuthi uzwa ukuthi idlozi lizokhuluma into eqondile, angithi, or noma eqondile ukuthi straight forward ukuthi ukusuka la uye lapha, yabona, ukulandela into ebhalwe phansi, lento yenziwa kanje, yebo leyo nto. Mhlawumbe sithi ufuna ukubhaka isibonelo okubhaliwe la, ufaka lokhu nalokhu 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 umix, angithi umdabu usebenzi kanjalo. Into ungayibhala ibe straight forward, kodwa uma seyenzeka or uma seyenziwa ilana esishayeka khona, ayibi lento oyifundile phansi, ayibi lento oyicabangayo ukuthi iyona. That's why kuthiwa idlozi, angithi, lani lasemanzini. Imoya yasemanzini-ke yonke iyadida, angithi. That's why kuthiwa wenzani, uthwebula ingqondo umdabu, uyayithatha ingqondo ngoba yonto osebenza ngayo imicabango, angithi, uphinde futhi usebenze ngemizwa, angithi. That's why kuthiwa idlozi locansi futhi, angithi, yabona, ingqondo, imizwa, umdabu-ke lowo. Umuntu ocabanga kakhulu, angithi, umuntu ohlushwa imizwa, angithi, so ucindezela lo mdabu isikhathi esikhulu, yabona. So umdabu-ke ayawuthwasi, uyasithwasisela, angithi. Into yakho isebenza nje, isebenza through amaphupho, ibonakaliso, imicabango, imizwa, angithi, into abayikhulumayo kuwena ngabe semadlebeni, ngaleyo ndlela abenza ngayo, angithi. So usibona ngani-ke ukuthi mhlampe unomdabu? Okay, asiqale la. Umdabu usebenzisa umbala oyiyelo, uwonke uhlangene, angithi, usebenzise umbala oyiyelo, angithi. Imdabu mningi-ke, khona wasemanzini, khona wasemgedeni. Soba khona enye-ke, angithi, ngabe udila nenhlanhla, angithi, ngabe lo udila nento ethile, angithi, yabo lona, ngabe udila nento ethile. So imbala iyahluka, like from o-navy, o-grey, angithi, inglosi umdabu isebenzisa u-black yona, angithi, kodwa nje uwonke umdabu, angithi, uthanda ukusebenzisa umbala oyiyelo. Bobona nje uyiyelo emaphupheni, kuma-vision athi umdabu lo, angithi, usebenzisa uyiyelo. So uma umuntu-ke womdabu ubona ngani? Ingcindezi, uba nengcindezi emzimbeni, kodwa kakhulu engqondweni yakho, uyacindezeleka engqondweni yakho. Umdabu wakho usangcolile, or ungahlezi kahle, or unga-understand ukuthi yini, angithi, uyacindezeleka. Umuntu uhlezi ucabanga kakhulu manje, unga-pick up ukuthi ucabangani. Sometimes into uyithola uyi-understand, kodwa phinde ilahlekele futhi, angithi. Ileyo nto-ke yokuqala, ingcindezi. Futhi kube enye ingcindezi-ke, angithi, yokuthi uhlushwa imoya emibi, nayibona leyo nto, imibi, izilwane ngabe yini, angithi, ngoba umdabu-ke ulwa nezilwane, ulwa nemoya emibi. Not inhlobo moya omubi, ulwa nayo. That's why-ke namanye abantu-ke, angithi, bengakwazi ubona uvela njengani, njengesilwane uma ungcolile, ngoba into olwa nazo vele. That's why uvela njengalento olwa nayo, nayibona leyo nto. So enye isayini leyo yokucindezeleka, sometimes uma ulele, yabona, ukuhlaselwa, ukuthakathwa, angithi, uqonda nemoya engekho right, yabona leyo nto, yabona. Kodwa nje umdabu kakhulu wona ingcindezi osanayo, yabona, ingcindezi nje kakhulu. Enye iphathi leyo, enye iphathi engqondweni, yabona, again ngiphinde engqondweni. Engqondweni kungahlaliseki kahle, sometimes ukuzibona ayi, mhlawumbe kukhona ngishoda khona, nayibona, angithi, nenkani ungayazi iqhamukaphi, and inkani yomdabu ngeke uyenze lutho, yabona. Inkani yomdabu ngeke uyenze lutho uma ungawulungisela umdabu, angithi. Nenhliziyo encane futhi nawe uyayenza umdabu, nenhliziyo encane, nezitha abantu bakujikela, nalabo ukuthi ubathembile, nalabo ukuthi mhlawumbe bazi iy'mfihlo zakho bayazikhipha, angithi. Sophinde-ke futhi-ke ney'chitho, lokhu sithini? Iy'chitho zedlozi. Wena ugeze kuthiwa ushawa uba umakhelwane wakho, ushawa uba ngey'chitho zomdabu, kuzozikhiphela kuwena ukungcola kwawo, angithi. So ukungcola okubhiyond wena as umuntu sekuphenduka iy'chitho, kuthiwa iy'chitho zedlozi, yabona. Umdabu nje uza nengcindezi. Ile ngisho ukuthi into oyibhale phansi uma seyenzeka or seyenziwa isikhathi esikhulu ayifani into ibhalwe phansi. Umdabu ufanele ufunde, u-understand ngale ndlela le wona ufuna u-understand ngawo. Ngiyabonga kakhulu.